Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibando okubingelelayo, dlalifa ezulu, ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga-ke, siyamdumisa, siyamtusa uNkulunkulu wethu ngokusilonda sigcine sibone lolu suku. Siyabonga kakhulu. Ngiyafisa-ke ukuthi siguqe sikhuleke siye enkonzweni yethu yosuku lwanamhlanje. Baba, egameni elihle lomfowethu uJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyathoba phambi kobuso bakho. Sithi unguNkulunkulu ophilayo. Siyakwesaba ngoba uNkulunkulu odale yonke into. Unamandla phezu kwanoma ubani umuntu noyisiqhwaga kanjani. Unamandla ngoba udalwe nguwena. Sisize thina Nkosi, sihlale ezinyaweni zakho. Sihlale njengoMaria ukuba silalele izwi lakho. Sisize Nkosi, singanaki izinto ezingeke zisenzele lutho. Singanaki okomhlaba, kodwa sikhohle okungasemuva. Sizelulele kokungaphambili ukuba singakubamba yini lokho wasibambela khona, ukuvuka kwabafileyo. Ngiyakhuleka Nkosi ukuba uthinde ilona loyo. Ngiyakhuleka Nkosi ukuba ube kanye nabo abasemkhosini. Ngiyakhuleka Nkulunkulu wami ukuba uziveze, uzibonakalise, ukhulume ngoba uNkulunkulu okhulumayo. Kodwa nathi masifunde ukuthi sidilize udonga ukuze silizwe izwi lakho. Ngoba udonga malungadiliziwe sizozwa izwi lomnikazi wodonga okunguSathane. Siyazi ukuthi imikhuleko iyaphendulwa. Iphendulwe isithe esinguSathane. Abantu bacabanga ukuthi iphendulwa uwena Nkosi. Kanti wena uyakhuluma umuntu akezwa ngenxa yokuthi izono zakhe akazivumile. Sisize Nkosi silenze izwi lakho. Sisize Nkosi silalele kusesemini ngoba kuyeza ukuhlwa lapho kungena kusebenza muntu. Buyeza ubusuku lapho ingeke isababikho indaba yokuvuma izono. Buyeza ubusuku obuzobe bungaseyuphele esihogweni lapho kumnyama khona kukhanyisa ilangabi lesihogo kuphela. Kusesemini manje. Sisize Nkosi, siziqoqe, sisebenze. Sazi ukuthi akho umsebenzi namcabango nathando nakuzonda nakho konke endaweni yabafileyo. Lisho njalo izwi lakho kumshumayeli. Ngiyacela Nkosi, sivula amehlo. Kube yilona loyo abone inkazimulo yakho. Kube yilona loyo Nkosi akwesabe, azi ukuthi uNkulunkulu okhona ungikhona ezindaweni zonke. Sesiqalazane umuntu abuka umuntu uma efuna ukwenza utho ukuthi uyangibona nosibani bani, akhohlwe yiso eliphezu kwakhe elisezulwini. uNkulunkulu wethu onomusa, sisazoma sizilande phambi kobuso bakho. Siza kuwe sihlanze singcwelise ngegazi lakho, sihlanze usingcwelise ngomoya wakho ingcwele, sihlanze usingcwelise ngezwi lakho, ngesigezo samanzi esiyizwi. Siyabonga Nkosi, namanje qhubeka ube kanye nathi. Usivule amehlo, usifundise njengoba izwi lakho lisho Isaiah chapter 2 verse 2 no 3 ukuthi siya endlini esentabeni kaJehova lapho siyofundiswa khona. Sikhona-ke Nkosi, sifundise ngomoya wakho ingcwele. Dumo lonke silinikeza wena, sithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bangcwele, siyamdumisa. Siyamdumisa kakhulu. Usuku lwangolesihlanu namhlanje. uNkulunkulu akasize. Sihlale silungile. Uzobuya noma yinini. Uthi ofica bebabili belele embhedeni athatha omunye ashiye omunye. Ukuthi akusho ukuthi uma nikholwa nobabili indoda nenkosikazi nongena nobabili ezulwini, kongena ohlanzwe ngegazi likaJesu. Akungenise ezulwini bafowethu kuyibiza ngomntwana kaNkulunkulu kanti awuyena. Akungenise ezulwini kuyibiza ngekholwa kanti ugqoke isikhumba semvu ngaphakathi uyimpisi. Veza izithelo ezifanele ukuphenduka. Washo njalo uJohane ebhabhadisa lapha kuMatthew chapter 3
abafarisi bengafuni ukuvuma izono beshona embhabhatisweni. Mhlambe nawe wabhabhatiswa izono ungayivumanga. Nginemeseji yakho namhlanje. Nginemeseji yakho. Abangazivumanga izono beyobhabhadiswa, uJohane umbhabhadisi wathi inzalo yezinyoka. Nitshela ubani ukuthi ningabalekela ulaka oluzayo lukaNkulunkulu ngokubhabhadiswa? Ungacabanga ukuthi ngoba uswabhabhadiswa uzongena ugijima ezulwini. Ezulwini akungena ababhajadisiwe, kodwa kungena abahlanzwe ngegazi likaJesu. Uthi inzalo yezinyoka. Uthi kambe nina nithi ngamadodana ka-Abraham? Athi uJohane uNkulunkulu angamvusela amadodana kulawa matshe. Okungukuthi uNkulunkulu angamvusela u-Abraham amadodana kubahedeni. Yithi labo esasingena uNkulunkulu, esasingena Nkosi, esasingeyisizwe, sivusiwe namhlanje. Sivusiwe lithi izwi leNkosi makubhala umpostoli Pawulu ukuze babe nomona labo ababekhethiwe bakwa-Israyeli. Sase siyavuswa. Musudlala-ke ngesikhathi uvusiwe. Musudlala ngesikhathi wenzela umusa. Ngoba lo musa ubungasifanele. Kukhona abadlala ngawo befanelekile kodwa bangamlaleli uNkulunkulu. Wes uma thina singeze ukumlalela uNkulunkulu kanti senzelwe umusa. Hayi angidlule lapho. Kahle kahle sikhuluma ngeengilosi. Noma sikhuluma ngeuniform yasezulwini ewhite. Kodwa akasibuyele ezweni lethu esihlala sifunda leyo mgogodla ngoba sikhuluma ngokudumisa uNkulunkulu nokumbonga ngezinto asenzele zona. BaseThesalonika bokuqala chapter 5 verse 16 kuya 22. Thokozani njalo, khulekani ningaphezi. Kukho konke bongani ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani. Ningamcimi umoya, ningakudelela uprofeta. Vivinyani konke, nibambisise okuhle. Dedani kukho konke okubonakala kukubi. Bazalwane, makuthiwa sikhuleke singaphezi, you just don't stop praying. Uyathandaza one way. Uyathandaza nje mzalwane. Uyakhuleka mntwana kaNkulunkulu. Noma yinini mawuthola ithuba uyaxoxa nobaba osezulwini egameni leNkosi uJesu. Siyakhuleka egameni leNkosi uJesu. Ewe bazalwane, siyakhuleka. Angazi-ke mina wena ukuthi uyakhuleka yini. Khulekane ngaphezi. Kukho konke bongani ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu ngani. Sibheke-ke izwi leNkosi lapha kumaHubo 103 verse 2. Mbonga uJehova, mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Sikhuluma ngeuniform yasezulwini-ke kulezi insuku. Sikhulumile kabanzi ngoDaniel chapter 7. Mhlamba ngikukhumbuze ukuthi omdala wenzuku ugqokeni. Chapter 7 verse 9. Ngisabheka kwabekwa izihlalo zobukhosi, kwahlala omdala wezinsuku. Izambatho zakhe zazimhlophe njengeqhwa. Izinwele zekhanda lakhe zinjengoboya bezimvu obuhlanzekileyo. Isihlalo sakhe sobukhosi sasingamalanga bomlilo, amasondo aso engumlilo ovuthayo. Kodwa iuniform ayegqokile umdala wezinsuku yayimhlophe, imhlophe njengeqhwa, imhlophe njengeqhwa. NeNkosi uJesu ifake iuniform efanayo. NeNkosi uJesu uqobo lwayo. Mawubheka ngokaMathewu chapter 17 lithi ukukhazimuliswa kaJesu entabeni. Emva kwezinsuku verse 1 ezisithupha uJesu wathatha uPetro noJakobe noJohane umfowabo. Wakhuphukela nabo entabeni ende bebodwa. Waphenduka esinye isimo phambi kwabo. Ubuso bakhe bakhanya njengelanga, izingubo zakhe ezabamhlophe njengokukhanya. Bheka kwabonakala kubo uMose noEliya bekhuluma naye. Kubiza ukuthi
ukhuphukele entabeni ende ukuze ubone uJesu. Ngeke umbone uJesu ngekho entabeni. Intaba ende ubungcwele. Intaba ende ukuphila la kungaphili khona abantu. Intaba ende ukuphila endaweni ehlukile kuneyabantu, ephakeme kwesikamoya. Kuthiwa waphenduka esinye isimo phambi kwabo, ubuso bakhe bakhanya njengelanga. Abantu abaningi baye bathi uJesu ngumlungu ngoba vele edwetshwa, emayedwetshwe bengumlungu, kanti vele wehla phela waya ngena kuMariya umlungu, umJuda, umHebheru. Wangena kuMariya. So kufanele ngoba wayethabatha isimo somuntu. Iyona yodwa intombazane efanelekile ngaleso sikhathi. Ngakho-ke uJesu mase kukhulunywa ngaye ngqo, ubuso bakhe bufana bukhanya njengokukhanya kwelanga. Wakwalibheka ilanga. Ilanga limbala muni. Alibhekeki okokuqala, okwesibili alinawo umbala. uJesu akanayo ikhala. uJesu akayena umuntu omnyama. uJesu akayena umlungu. uJesu akalona ikhaladi. uJesu akalona Indiya. uJesu unguJesu, indodana kaNkulunkulu. Ubuso bakhe bufana nelanga. Okungukuthi obviously ubuso phela nomzimba kuyafana. Ingoba wayegqokile akabonakalanga umzimba. Umuntu uma egqokile into esala ngaphandle ibonakale yini? Ubuso. Now waphenduka esinye isimo phakathi kwabo. Ubuso bakhe bakhanya njengelanga, izingubo zakhe zaba mhlophe njengokukhanya. Yabona enye into ke le, into mayimhlophe njengokukhanya, okunye ukukhanya ke lokho. Omunye ubumhlophe lo. Kwabonakala kuye uMose noEliya bekhuluma naye. Ukuze izulu lehle likhulume nawe udinga ukuba sentabeni. Mawusentabeni abantu aba-understand ukuthi mawusemkhosini noma ke fasting. Bafowethu nini enisanda ukungena, masikhuluma ngomkhosi sikhuluma ngefasting. uNkulunkulu wathi asothe umkhosi ngoba mawusutshela abantu ukuthi ukwi-fasting usuphumile kwi-fasting ngoba kufanele kwazi abantu ukuthi ufasting. So-ke uma sikwi-fasting sisemkhosini. So-ke ekhaya lethu sikhuluma ngomkhosi, asikhulumi nge-fasting, asiliphathi lelo gama. Ngaphandle-ke makuxoxwa nje. Kodwa mawusungenile ubusasho ukuthi ukwi-fasting, uthi usemkhosini. Manje-ke abantu aba-understand, buyangena nje umuntu emkhosini abe nesikhathi sokubuka i-TV. Ikhona i-TV entabeni? Awukho phela entabeni wena. Ikhona yini i-TV entabeni? Pho sethatha apha isibindi ukuthi ube semkhosini ubukane namasophi, ubukane nebhola, ubukane nezinto zezwe kodwa uthi usemkhosini. Usithatha apha leso sibindi. Yikho ungaphendulwa nje. Uqhamuza uthi ngiyafasta, akwenzeki lutho. Sengicela wena baba uNsibanda ungilekelele. Ngikulekelela kanjani mina? Wena ungafuni ukuya entabeni ende lapho uJesu waya khona ethathe uPetro noJakobe noJohane. Kubiza ukudela yonke into. Awudeli ukudla kuphela. Udela abangani, udela ukuxoxa indaba. Udela ukubuka i-TV. By the way, nini enisanda ukufika, isophi amanga. Mawubuka isophi ubuka amanga. Usithathaphi isikhathi sokubuka amanga ongumntwana kaNkulunkulu? Amanga, angithi bayabulalana lapha kwisophi ebengafile lo muntu. Le mpilo yesophi yamanga. Bayashada laphayana kodwa bebengashadi ngempela. Baphinde benze izinto baqabulane, uvukelwe imizwa. Bona ivuka imizwa ngoba uthola ukuthi njengoba beshutha nje mhlambe khona umkhwenyana wakhe lo munye lapha. Baya-acta, ba-acta ukungcola bese uyangcola wena.
Awu kodwa Nkosi yami, angazi sofunda nini. Mawusemkhosini uyazihlukanisa nabantu. Mawufuna ukubona uJesu, ufuna ukubona uNkulunkulu, ufuna ukubona izingelosi ziza kuwe, khuphukele entabeni ende ube wedwa. Uthi uvesi 1 kaMathewu 17, emva kwensuku eziyisithupha uJesu wathatha uPetro noJakobe noJohane umfowabo wakhuphukela nabo entabeni ende bebodwa. There were only 4. uJesu, uPetro, Jakobe noJohane bababodwa. Wasephenduka esinye isimo. Akaphendukanga isimo esesixukwini, ngoba isixuku singenzeka sihluleke ukukuphatha, ukukumukela, ukukubona. Mawufuna uJesu, phuma esixukwini. Mawufuna uNkulunkulu, ufuna ubungcwele, phuma esixukwini. Uyeke ukumema abantu mawuye emkhosini. Mngani wami, ake sifastele ukuthi umemelane. Umemelane. Angithi ufuna uJesu wena. Uthe uyamfuna naloya. Mayemfuna akaziyele naye emkhosini ngokwakhe. Bazalwane, ake sikhuleke. Kodwa nje imeseji yami namhlanje ithi, mawufuna ukubona uJesu ekhanya njengelanga, egqoka ingubo zakhe ezimhlophe njengokukhanya, eney'ngilosi, khuphukele entabeni ende. Asikhuleke siguqe. Babongcwele, babolungileyo, siyabonga ngenkonzo. Busisa Nkosi lona loyo lalele kakhulu ukuba sikhule kumoya. Siyacela ngoJesu ophilayo. Amen. Babunsibande uthi uJesu Kristu inkosi.